Ngikubingelele mbukele indabeni ze1KZNTV osifundele uThabani Maphumulo. Ake sibheke lezo indaba ezithe zihamba phambili osokwini lanamuhla. Iyaba semjondolo yeneme ngowamaphoyisa. Kusizwe isisulu zezikhukhula. Wabelwe imali wasemsunduzi. Sikwamukele mbukele indabeni ze1KZNTV. Inhlangano yabahlali basemjondolo eThekwini KwaZulu-Natal isixeke ungqongqoshe amaphoyisa kuleli ubheka icele kokutembesela ukungenelela kwesigameko zokubulawa kwamalunga ayo. Kanti inhlangano isho kanje kulandela isigameko sakamuva sokudutshula kubulawa umholi wesifazane olenhlangano nokuthula amabaso nokuvela ukuthi ubengufakazi ecaleni lokubulawa komunye wabaholi balenhlangano uAyandangila. Siyaqhubeka igameko sokudutshula kubulawa amalungu abahlali basemjondolo kuyinhlangano lengenza inzuzo emele bonke abantu abahlala emjondolo njengoba la eKenani ngoMarch besikade sikhona kudutshulwe kwabulawa omunye wabaholi okuAyandangila kanti ke nangelesina ngesonto ledlule kudutshulwe unokuthula mabaso naye obekade eyilungu laba abahlala phinda besophikweni laba abantu besifazane la eceleni kwami uma ubheka iyona ndawo yesigameko le umabaso okuthiwa udutshulwe kuyona njengoba uma ubheka nje ukusuka eminyango uza ngala iyona le ndawo le athiwa aphelela kuyona kade eqeda ukuya emhlanganweni ezolungisa okuthize la endlini okuthema ngabe sephuma eyaqhubeka nawo umhlangano wayithola esephelela kuyona le ndawo. Kwathi kusenjalo umabaso waphuma waye endlini eyobheka ingane. Siyaphuma endlini ilaba mtubula khona. Umabaso bekuyi-Women's League. Ekhona la ube usihlalo umama. Abantu ababulele uAyandangile kanye noMabaso nokuthula amabaso bayaziwa siyabazi abantu bebehlezi besongela nsuku zonke la eKenani. Dingenaso ke isiqiniseko sokuthi before ashawe khona yini obeke wakuthola noma ucingo noma imessage kodwa nje ngingakusho ukuthi bayaziwa abantu abamdubulile. Into esibanga la ekhaya ukuthi bafuna ukuthi sidayise umhlaba lo esihleli ukuwona esawuthola kanzima. Bona bafuna ukuthi benze amabhizinisi neyitende ukuthi bathole imali babenefit kulomhlaba. Omunye abaholi uthi kulokho baxeka ingalo yomthetho ngoba iningi igameke beyibika kodwa kukho okwenzakalayo. Silake namhlanje sibonile lokusenzeka samfonela ubheka icele ingakho nje sithekwa igazi lika Ayanda alibuzwe ezandleni zakhe ubheka icele ngoba siyambona uma kubulawa ingane zabantu abadla izambane likaPondo iphuma ngokukhulu ukugijima ukushashaza beke nama hours ukuthi abantu bazoboshwa benze balobo bubi kodwa when it comes kubantu abahlwempu nabantu abaphuwa abalide emiphakathini kanje yibona abathatha abanganako. So sibhlungu kakhulu ke ingakho sekufika la sisenele khona sithi ubheka icele kufanele asilekelele njenganombutho abahlali ukuthi athi step down asuke ngoba akasiyena ungqongqoshe wamaphoyisa abantu base South Africa ungqongqoshe wamaphoyisa wabantu abathizeni. Kanti amaphoyisa esifundazwe ngokwestatement asikhiphile asiqinisekisile lesigameko athi seqalisa uphenyo mayelana nokudutshula kowesifazane kuyona le ndawo. Kutebo Khosibisi eKhetho Crest eMayville. Usomabhizinisi osafufusa wasendaweni yaseMzinyathe eNandi eThekwini uNothando Bhengu uthi sekuyisikhathi sokuba osomabhizinisi abasafufusa ezindaweni ezikhahlanyezwe izikhukhula babambe iqhaza nabo ukulekelela izisulu. uBhengu ulekelela abayishumi abakhahlanyezwe izikhukhula ngokuthi abakhoselise kwindawo abeyisebenzisela ukudayisa. Usomabhizinisi osafufusa uqoke ukuphendula isakhiwo abeqhubeka kusibhizinisi lokudayisa phecelezi i-tuck shop avulele labo abasale dengwane ngenxa yezikhukhula. Indodakazi yakhe uNothando Bhengu uthi ke nakuba lesi sitolo naso sakhahlanyezwa izikhukhula bebe nalo ithuba lokuzivusa kepha ke babona kubalekile ukusiza abahluphekile. Yize kunjalo uthi ke kunzima ukubatholela usizo khulumeni kanye ke naseyinhlanganweni engenza inzuzo. Since kwavela ukuthi ikhansela lithe abantu bangasizakala mabeqoqelene ndawonye njengoba abantu bela bahlwempu
akukho oblanketi, azikho ipontshi, awekho amanzi, ama-toilet. So umuntu angaxhasa la engaxhasa khona isandla ngasilula la ngasilula khona ukuze abantu benkosi basizakale ngoba la khona ngisho ingane khona abantu abadala kumixiwe nje khona ingane isuka la esikoleni mazi esikoleni benganawo ama-uniform kumele kubuye kuwashwe mhlawumbe umuntu mengakwazi ukuthi azivezele noma insipho abantu basizakale noma abe yini bazokwamukela. Engakusho nje ukuthi loyo naloyo obonayo ukuthi ngingakwazi ukusilula isandla asondele ebantwini abasizo ngoba bayalidinga kakhulu usizo. Babalelwa ema-60 abantu abaqhubeka lesakhiwo kanti bakhathazekile ngempilo yabo njengoba ke lokhu ikhuphuke njalo ibalo zabantu abahaqwa ukhuvethe kwazise kalukho uhlelo lwezempilo abanalo. Siqoqwe omunye wosisi wakhona la endaweni wasesikhuluma nomunye udade wethu futhi umakhelwane wethu ukuthi ucela sizamele ibala mengakwazi wasesiyavumelana ngaloko wasipha ibala lokuthi sikwazi ukuthi sibe ndawonye. Ngizocela nje ukudlulisa nje lombi kusizo nje lokuthi sisizakale sithole okuyipontshi nezingubo zokuthi sikwazi ukubatha ngoba kumanzi phansi kunethile nje bekuvele kunodaka so amanzi nje endlini kusaswakeme endlini la siqoqelene khona. Njengoba sihleli lana siba u52 abanye bethu besilisa bangali la khona abantu besifazane nezingane kuphela. Usisi lo wasiqoqa ngingathi kuyena nje wasisiza ngoba besasingenazo indawo zokuhlala kodwa akukho right ukuthi singahlala la ngesimo sokuthi abanye bethu baphathwa imikhuhlane so ne-COVID njengoba ngizwa kuthiwa ibuyile njengoba sihleli la ngifisa ngathi singasheshe sithole indawo zokuthi sibhele emakhaya ngoba emakhaya wethu ngesikwazi ukubuyela kuona sekuyabheda izindlu ikrekhile zangenwa amanzi. Yize usizo abalitholayo lingatheni bathi-ke sekunombango oqubukile kubangwa yona-ke ingcosana yokudla abakunikelelwayo. Asilile sidla ukudla kwasemzini abantu from emaphaketheni abo bona babekade bengconywana ukuthi ukudla kwaba konakele. Wafika uDSD befika-ke ulokhu uZulu i-deputy wathumela i-deputy minister wathi wafika wasinika lawo maphaselanyana-ke ayekade khona wafika nama-social worker okuyiwona nesikwazi-ke njengamanje ukukhuluma kwazi nokuzosicheck ukuthi okay-ke niyaphila nidlile nenzeni nisho mangabe kushoda izinto. Manje ekugcineni kubantu kazi ukuthi kuningi esikutholayo kunombango ukuthi ngathi sesithola kakhulu kanti akukho ukudla sibaningi thina sipheke ekseni emini intambama ngoba asinayo imali ukuthenga izinkwa asinayo into okwenza izinto eziningi. Imizamo yokuthola ikhanselela kule ndawo yiphunzile. Ezindabeni ze-1KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Wabelwe imali engaphezulu kwa-25 million omarandi umasipala umsunduzi eMgungundlovu ukubhekana nokuthuthukiswa kwengqalasizinda. Kuzokhumuleka ukuthi lo masipala usanda kubhekana nengwadla okucekelwa phansi kwesiphehlimandla sikagesi esashiya umphakathi waseNodele eMgungundlovu ungenawo ugesi isikhathi esingangenyanga yonke. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ukubambisana esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uthi benza konke okusemandleni ukweseka lo masipala. Phele iminyaka umasipala umsunduzi engime ngaphambi kwamahhovisi akhona ungaphansi kwamlawuli. Lo masipala wafakwa ngaphansi komlawuli kulandela ungenzi kahle kwawo. Kanti ke sebelokho-ke beshintshwe isikhathi esiningi abalawuli kuwona lo masipala. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uSipho Hlomuka uthe basebenza kanzima ukubuyisa isithunzi salo masipala. Asibambisaneni sonke ukuze sisize sisolve inkinga ekhona. Ingakho sifisa ukuthi amakhansela wonke asemsunduzi awabeke phansi ipolitiki asebenzele umphakathi wakithi. Ingakho khona uadministrator kodwa uadministrator manje sesimtholele nomuntu ozokwazi amsiza. Kanti ke uHlomuka ubekhuluma ngemumva nje kokwethula isabelo mali somnyango wakhe namhlanje eshamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal. Wabele lo masipala u25 million wamarandi ukubhekana nengqalasizinda yawo. We have allocated 25 million for ugesi kuphela. Ingakho u9 million wakhona already
sesotransferile then u16 million sizotransfer khona manje nje kule financial year ukuze ukwazi ukuthi usize inkinga ezikhona. Amaqembu aphikisayo iDA liveze ukuphawula kwawo ngalolu daba lokushintshwa kwabalawuli kulomasipala umsunduzi. uMartin Meyer uyachaza. To give 26 or 25 million to Msunduzi is like a doctor saying you've got cancer, here's a plaster. It's not nearly enough for the problems. It's not even going to start fixing the problems. You know, I'll give you one example for the northern suburbs that's often without electricity. A whole new substation that was built was never switched on and was vandalized. The whole new substation is going to have to be rebuilt. That alone is going to be more than 25 million rand. So what they're going to do with this 25 million, I don't know. What they're going to fix? Going to fix 5 potholes with it. So unfortunately, while we welcome any help to Msunduzi, they actually have to fix the core problems of the municipality, sort out the corruption in the municipality. That will help the people much more than a little plaster they're going to put on the problems with this 25 million. Khona manjalo ke mbukeli lomasipala umsunduzi wethulelwe umlawuli omusha uMartin Sithole landela ukusula isigubhukane sika Sicelo Duma obekuyena ke obekade ejutshiwe ukuthi ke alawule lomasipala umsunduzi. Izindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Omunye wabalimi basemhlathuzo Rosemary Mthembu uthi ukufika kwezimvula ezinamandla besihlasela isifundazwe kamuva nje kwabashiya besenkingeni njengoba balenyelelwa impahla yabo basala bengenalutho. Ekhuluma nethimba lesindaba uMthembu uthi isimo sibi njengoba ubhanana bewutshalile walinyazwa isikhukhula ekubeni basiphilisa ngawo. uMthembu uphinde waveza ukuthi ikati leleziko ngenxa yalesimo ababhekene naso. Owesifazane ongumunye wabalimi basemhlathuze uthi nzima impilo ukubona bengabalimi njengoba balinyalelwa izitshalo zabo zikabanana ngesikhathi kunezikhukhula kulesifundazwe muva nje. Uthi imali abayenza ngokudayisa ubanana iyabasiza ukondleni imindeni yabo kanye nokuyisa abantwana esikoleni. Unxusa noma nguhulumeni abasize ngoxhaso ukuze bakwazi ukuqhubeka nokondla imindeni yabo. Silimele kakhulu ngezikhukhula ezibe khona imvula ezinkulu. Silimele kakhulu. Sicela uxhaso noma ubani noma imeya yethu noma ngawubani engenelele kuloko ekusivelele. Sivelelwe into enzima. Ubanana lo ulimele masimini siphila ngawo. Siphila ngobanana sikhulisa izingane zethu umsebenzi awukho. Siwondla abazukulu siwondla ingane ngalo banana. Silahlekelwe kakhulu. Silimele kakhulu imvula inile kakhulu emasimini kubi. Asazi ukuthi sesophila ngani. Siyaqosha nje okunye kuwile phansi. Omunye umlimi uthi baziphilisa ngokulima. Ngakho kufike kwezimvula ezinamandla kwabamosha kakhulu. Njengoba sebezobhuqwa indlala. Naye ucele noma ngubani ongaba nosizo abalekelele kule nkinga ababhekene nayo. Siziphilise ngokulima lapha. Manje amanzi asimoshe kakhulu. Mase ngacela nje noma ngabe ubani ongasisiza. Owesifazane osamncane ongumlimi ukhala ngokuthi unyaka nonyaka kuhlezi kwenzeka umonakalo kodwa bengalitholi usizo. Ube senxusa ukuthi bavulelwe imigaqo ukuze bakwazi ukukhipha kalula obhanana babo. Waphinda wancoma igalelo labalimi ngokusebenza kanzima bondla imindeni yabo. Njengoba kufike ikhukhula kwalimala besicela ukuthi ongaba nosizo asize. Ekakhulukazi unyaka nonyaka nje lahlala kwenzeka umonakalo kodwa isupport asitholi. Mabe ngakwazi ukuthi besivulele yonke imigwaqo lena ikakhulukazi no J3 because kunamasimo angale anobhanana omuhle kabi kodwa laba bakhipha bakhathala because nabo bahamba ngegazi bangena emanzini so mangavuleka ngale kwazi ungena imoto ukuvuleka imigwaqo nala ko J2 njalo bekwazi ukuthi uma ngena imoto ongcono because ola uyakwazi ukuthatha ubhanana mhlambe ngekhanda awubekela noma thatha ibhala abekela kuze imoto izomthatha kungcono kanjalo. Bafundile abantu banamajazi omadiploma what ubhanana lo njalo wonke manje njengoba usufile njalo yabo ukuthi kunzima abantu bangase beba amaphara angisho ukuthi bazobayibona kodwa into enza ukuthi silale sibe right sibe bahle yilo banana lo akukho kunye bafundisa abantu benza yonke into ongayicabanga ilo banana. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando Sicele
Ngisemandla Nkala. Mbukile siye ekhefini siyabuya nendaba. Siphinde sikwamukele mbukelo sabheke indaba ze1KZNTV ake sibheke lezo indaba ezithe zihamba phambili osokwini lanamuhla. Yabasemjondolo yeneme ngowamaphoyisa kusizwe isisulu zezikhukhula wabelwe imali wasemsunduzi. Usanikezwe ikhefu elikhethekile lo isikhulu esiphezulu enkampanini ephekela ngamanzi umhlathuze water umthokozisi duze ngenxa yophenyo oluqhubekayo oluthinta yena uqobo. Kusukela ngenyanga zibandlela ngonyaka wedlule ibhodi lekule nkampani lakhetha ukumisa lesi sikhulu kanye nesinye sesikhulu ukuze kwenziwe uphenyo ngaphandle kokuphazamiseka. Le nkampani iphakela amanzi ezindaweni ezihlanganisa Olundi kanye nomkhanyakude. Sekuphele izinyanga ezinhlanu kwamiswa isikhulu esiphezulu kwinkampani ephakela ngamanzi umhlathuze water okumthokozisi duze kanye nesinye sesikhulu ngenxa yophenyo oluqhubekayo ngaphakathi. Lezi zikhulu zamiswa ngenyanga zibandlela ngonyaka wedlule okwesikhashana ukuze kuphele uphenyo oluzithintayo. Sizwile ukuthi izikhulu zethu ezimbili zamiswa okwesikhashana lo sithi precautionary suspension i-precautionary suspension ukumiswa kwesikhashana unikezwa wonke amalungelo akho uyakhola wenza yonke into awuthathelwa lutho ngoba akuyona lento okuthiwa is punitive suspension enza ukuthi uthathelwa zonke izinto ungakhona ukwenza njalo. So i-precautionary le okwesikhashana ngoba zikhona izintwana ezavelayo kwatholakala ukuthi kufanele noma kanjani mhlambe sithi okwesikhashana ke simise bese sibona ukuthi ikhulumeke lento investigate ihlolwe ukuze kubonakala noma iyiqiniso noma cha. Uhlalo webhodi kule nkampani uThabi Shange uthi nakuba sekudonsile kodwa sekusele kancane ukuthi bafinyelelwe esiphethweni ukuze bathole umbiko ocacile othinta lezi zikhulu. Bamsuku December 8 to be specific mhla 8 kwasiqala ke ukuthi akubheke ukuthi mhlawumbe kukhona yini ongathi kuyabambe kancane kwathola ukuthi hayi ake kuqhubeke kwenziwa ama details wonke ujulwe ikhanda kubonakala kahle ukuthi uma ngabe empeleni amagama abo ahlanzeka ongenani kukhona ama facts athile enza ukuthi cha lama facts vele hayi lento ibingekho. Siyazi lesukuthatha isikhashana kodwa ke uma ngabe kukhona ucwaningo thizeni ikakhulukazi uma ungafuni ukuthi umuntu ocwaningayo alimale emoyeni ugcine umhlukumezile ufanele manje uthatha isikhathi ubone ukuthi kahle amaqiniso wonke uyawathola ebese ke emveni walokho ukhipha ke umbiko useduzane nje seseduze nokuthi impela kusemaphethelweni. Nakuba simisiwe lezi zikhulu kodwa uyaqhubeka ngendlela ejwayelekile umshikashika ukuhlinzeka umphakathi ngamanzi ikakhulukazi kwizindawo ezisenyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal okumkhanyakude kanye neZululand. Obambile sinabasebenza about 200 abaningi basemaplantini kodwa obambile uswaswa Nhloro so kwesikhathi wevanga ukuthi abambe noma mhlambe ophetheyo somewhere uyambambisa so kwesikhathi sokubamba umuntu owaziyo lenhlangano useneminyaka impela evile eshumini ekhona lapha emhlathuze water. Ngakho ke okwamanje sikwazi siyakhuluma futhi nabasebenzi ukuthi phela uma ngabe kwenzeke kanje akufanele uqhubeke nje usebenze ubona uyaqhubeka uyasebenza uyasithola isimpa sakho ngoba uma sebebuya vele bokufanele bafanele ukuthi mangabe sebabuya bafica isimo semi kahle. Umnyango wezamanzi kanye nokuthuthwa kwendle kuzwelonke uyazi ngalolu daba. Abashayeli bezimoto abasebenzisa umgwaqo R619 ohlanganisa inseleni kanye nedolobha iRichards Bay enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal bathi sebehlukumezeke kwanele njengoba belinyelelwa izimoto zabo ngenxa yesikhisi emgwaqweni phecelezi ama potholes esigcwele kulomgwaqo nezinganakiwe umasipala.
Omunye wabashayeli uNonkululeko Majola uthi useqhunyelwe amathayi izikhathi ezimbili nokudla yena ephaketheni ekubeni imoto yakhe iyathela njalo kwamasipala kodwa umasipala uyishaya indivi yokulungisa umgwaqo. Abashayeli bezimoto bathi-ke baphila kanzima njengoba mihla namalanga bevikana nemigodi phecelezi ama-potholes agcwele umgwaqo nokwenza-ke impilo yabo ibe nzima futhi-ke kufake impilo yabo kanye neyabanye abantu abasebenzisa umgwaqo engozini. Amandla wethu ithina esibusayo thina abantu abamnyama kodwa manje ngendlela izinto ezenzeka ngayo hayi kuyabheda kuyahlehla kuya emuva kunokuthi kuye phambili. Yabona nje buka iwindi lami linjani qale ngashawa ilokhuzane ngiqale ngashawa yitshe la kuwo lo mgwaqo njengoba namanje ningibona ngiqeda ukushawa itruck la buka iwindscreen la ukuthi njani ngiqeda ukushawa itruck njengoba nje edlula kanje ama truck mayingena nje kwi-pothole ivesane kuvuka itshe likushaye ku-windscreen and umasipala uthula kanzi lutho ngalento ibhlungu ngabi lento ngoba thina bashayeli siyakhokha imoto le ine disk i-license disk yane yokuthelela wona umgwaqo lo mgwaqo lo obonayo ukuthi la siseriskini ngisho ingozi le moto le ukuba ngikwazanga control imoto njengoba kade ngishawa itruck ngabe ngene engozini. Lawa ke ngamabhodi afakiwe axwayisa ngokuthi ke lo mgwaqo unama potholes nosekucasuleka abantu abaningi ukuthi ke kungani ungalungisa umgwaqo ngqo kunokuba ke kufakwe lamabhodi angeke ke ezabasize ngalutho ukuthi ke kuvaleke lemgodi. Akusewona nama potholes sokuyimgodi. Akusewona nje ama potholes kuyaziwa ukuthi potholes yakwazi ukulifika kodwa la sesihamba emgodini asasi noma umasipala usekhona noma akasekho noma kusho ukuthi imali zokwenza umgwaqo kazikho asasi ukuthi kwenzakalani. Siyacela bakithi sicela ukuthi nisisize ngoba la kusho ukuthi ngamanye amasu kuzoze kuphume idumbu zikhishwa imoto zihambe zifika imgodi lena ezingena kwasathine asaphephile ngoba njengoba sishayela nje uma sishayela endaweni enjena ngempela kufanana nokuthi singeniswa nje ehlathini. Instead ukuthi bawulungise sebeze bafaka ibhodi elithi beware of potholes. Isiphi isizathu inkinga ezosolveka lapho abayisolvile inkinga but beware of potholes nakho ngeke uzuyibambe enye imoto yomunye umshayeli ihamba ingekho aware for i-pothole. Babe sebenxusa umasipala uMhlathuze ukuba ke ulisukumele ngokusheshsha lolu daba ngoba ke liphazamisa ukusebenza kwabo usuku nosuku njengoba bephoqeleka ukuba basebenzise lo mgwaqo njalo ekseni, emini, ntambama nasebusuku. Kuyasikhalisa kakhulu ukusuka nje la ecrossini ushona le amasondo siwashintsha usuku nosuku silinyalelwa amasondo kuyokhanga ukuthi uvuka ipotholes kanti usuvekele emotweni yomuntu kulimala imoto yomuntu uthola ukuthi sugcina usengozini kulimaza imoto zomuntu kuyenzeka itraffic ahambeka abantu bavika umgodi gcine kusebenza kwethu nje gcine ngabikho kahle abantu abayemsebenzini abasuke bephothoma asikhona ukubasheshisa sibahambise kuphoqa ukuthi sihambe kahle ukuze sivike amaphothole thothi baze bagcina beba late bengena late emsebenzini lokho nje bengicela ukuthi singajabula kakhulu mawuthi nisilungiselele umgwaqo. Imizamo yokuthola umasipala uMhlathuze ayibanga ke impumelelo njengoba ke izincingo bezilokhu zikhala kodwa zingabanjwa. Lezi ke izindaba ze1KZNTV. Mina ngingusamkeliswe Nqulunga ngibika ngiseRichards Bay. Isigungu sabantu abasha ngaphansi kwamasipala eRainkonyeni ogwini oseningizimu nesifundazwe siqala umkhankaso wokulekelela abafundi abafisa ukuzithuthukisa esikhungweni zemfundo ephakeme. Lo ngumgcini mafa kulesi sikhungo uWanda Shinga uthi babone kubalekile ukuthi basize abafundi ngezinsiza zokubhalisa ngezobuchwepheshe besimanje ukuze bangasali ngaphandle ngonyaka ozayo uma sebeya esikhungweni zemfundo ephakeme. Noma zikhuphuke njalo izibalo zabantu abangasebenzi eNingizimu Afrika, umgcini mafa wesigungu sabantu abasha eRainkonyeni uthi lisakhona ithemba uma kuzokhula inani labantu abafundisekile ukuze kunciphe nalabo abahlezi emgaqweni abazibandakanya kwezobugebengu. Ayikho into ebaluleke edlula imfundo. Noma singeve sithi sifundela ukuqashwa, but ukufunda kukwenza ukuthi ukwazi uba ne knowledge noma ne information eningi engalya kwesikole nje kuphela.
so sigcine futhi sikwazi ukuba nesizwe noma iningizimu Afrika ezoqoqeka engeke ize ibe uvanza kakhulu ngoba aqhelekanga ukuthi ufice umuntu ofundile wayana kuma college nasema varsity angisho sakwenzeki kodwa aqhelekile ukuthi ungamthola mhlawumbe enza noma yini emgaqweni esibandakanya kakhulu nobugebengu. Kanti umphathi wabantu abasha ezingolweni ubhekisisa Nyawose uthi lolu hlelo lizodlala indima enkulu ekulekeleleni abafundi ukuba baliqonde kangcono uhlelo lokufunda esikhungweni samakhono phecelezi ama-TVET colleges. Yabona usuku namhlanje iprogram eyenzekile class 10 yethu yasenqolweni inkulu kabi sibongile nje ukuthi sithole ithuba njengalelo ukuthi umkhandlu we-council uzosilekelela sikwazi ukuthi sibonakale njengabantu. Into ekhona ukuba khona wale program le abantu abaningi bazolekelela cause in terms of civil sectors abantu abaningi civil sectors bayikhohliwe. Lokhu I'm sure ukuthi kubagqugquzelile abantu abaningi ukuthi civil sector bayibone ukuthi baleke ngani. I'm sure laba esibekwazi ukubathola namhlanje abantu bafika namhlanje bazokwazi ukuthi bagqugquze nabanye ukuthi in terms of civil sector bakwazi ukuhlonipha. Umfundo behambele ukuyothola usizo ngalolu hlelo uzwakalise ukujabula njengoba kade engenalo ulwazi lokubhalisa ezikhungweni ezahlukahlukene zemfundo ephakeme. Youth counseling siza kakhulu ukuthi ngikwazi ukuthi ngi-apply since bengenalo ulwazi loku-apply online futhi bengisaba noku-apply online because abantu abaningi aba-apply online bathi izinto zabo zigcine zingafikanga bathi abakwazi ukuthi bagcine bathole izikole. So ngajabula kakhulu ukuthi ngicine ngikwazi ukuthola usizo ukuthi ibangisize ngi-apply online bengi-apply isabona because mina bengisaba uyi-applyela. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uSgananda ezingolweni Ogwini. Mbukeli ake sithi shelelele esitolo siyabuya. Siphinde sikwamukele mbukeli usabukele indaba ze1KZNTV ake sibheke lezo indaba ezithe ezihamba phambili osokwini lanamuhla. Iyaba semjondola yeneme ngowamaphoyisa kusizwe isisulu zezikhukhula wabelwe imali wasemsunduzi. Mbukeli ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-16.13 maqhathaniswa nedola semelika libu 19.87 maqhathaniswa nopondo seBrithani libu 17.4 maqhathaniswa ne-euro kanti igolide lona libiza 1,860 US dollars 89 cent umphongolo kuthi uwele ungahloziwe ubu 105 US dollars 94 cent umphongolo. Mbukela sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu laseGibhithe alihali sibhale incwadi ibhekise kwinhlangano esingethi ibhola eAfrika iConfederation of African Football iCAF ngamafuphi iphakamisa ukuguqula isinqumo ngezwe elizosingatha wamanqamu womqhudelwano weCAF Champions League. Lokhu kuze emuva lenhlangano imemezela ukuthi iMorocco ilonazo elizosingatha owamanqamu. Nomqeqeshi waleli qembu laseGibhithe uPieter Mosimane uzwakalisa ungenami kwazise zakhe sezifake unyawo olulodwa kowamanqamu emva kokunqoba ngamagoli amane eqandeni kumlenze oqala ngenkathi bebhaxabula isetifu kowandulela owamanqamu. Uqoka kweMorocco ungavuna iqembu lakhona iWydad Casablanca naye sethubeni lokuya kowamanqamu emva kokuba ihlule iPetro Luanda ngo3-1 kumlenze wokuqala. Mbukela sibheke isimo sezulu lesingalindeleka. Mbukeli siyaguqala bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.